Nginibingelele ngani zakwethu nginamukele kuyona i-channel uma umusha ngicela ngakhohlwa ukusubscribe uphinde like lona le video la udaba ke oluthinta ke owesilisa oneminyaka ke engu-19 okhulelise ke kanye ke amantombazane ke aneminyaka engu-14 na-15 lapha ke kuthiwe ke iseMarabong lapha ke khona eLimpopo ngawo ke uLwesibili lomlisa ke uye waboshwa. Umsolwa ke ubhekene namacala ke okudlwengula amantombazane ke asemancane. Sikhumbule ke nganza kwethu ukuthi ke umthetho iwona ombophayo lomlisa njengoba ke kuthiwa umuntu ke uqala ke ukuba mdala eminyakeni ke engu-18. Ukhulumela ke amaphoyisa lapha ke aseLimpopo uColonel Malisela ledwaba lapha ke estatementeni uthe intombazane ke eneminyaka ke engu-14 iye emtholampilo lapha ke iyohlolwa ke ngoDisemba ke mhla ka-18 kwafike kwatholakala ukuthi ke izithwele. Uma nje simcaphuna lana ke uthi ke ngalo lolu suku ke intombazane ke eneminyaka ke engu-15 yakhona ke lapha ke endaweni efanayo iye yaya khona ke esikhungweni sezempilo yafike yathola ke nayo ukuthi ke izithwele kusho yena ke uledwaba. Uqhuba ke lolu daba uthe ke umsolwa uphele ke emehlweni ke esebona ukuthi ke amaphoyisa ayamthungatha ke kulandela ukuvulelwa ke amacala amabili okudlwengula ke izingane. Inhlanhla ke yomsolwa ke iphele ngoLwesibili ngoDisemba ke ngawo mhla ka-30 2025 ngesikhathi ke amaphoyisa ke emthola eplazini ke eliseMagopa lapha ke eThaba Zimbi kusho ke ona amaphoyisa. Umsolwa ke uzobingelela inkantolo yemanje lapha ke lePhalale khona ke njengoba ke kade ke kuLwesihlanu kushuthi ke ugcine eyibingelelile yona ke inkantolo ke noma ngizothi ke inkantolo yayo imanje. Nganza kwethu solo sikulandelela ke lolu daba kodwa ke ukubaleka kakhulu ukuthi ke sizwe ke uvo lwakho ukuthi ke luthini uvo lwakho ke ngalo lolu daba. Ngabe kufanele ke lo mfana ke aboshwe ngabe ke imiphi imigomo noma ke imiqathango mhlambe ke engahle ilandelelwe ekuthenini ke yonke into ibe nobulungiswa. Anyways bafethu ngiyocela ngakhohlwa usubscribe niphinde ke futhi ke ni comment kwi section ngesansi.